Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ungaboni emehlweni. Ukuphupha ungaboni emehlweni kuvamise ukukhombisa ukuthi kungenzeka uzizwa udidekile, ulahlekile noma ungazi ukuthi yini okufanele uyenze. Mhlawumbe kukhona okwenzeka empilweni yakho ongakuboni kahle noma uzizwa ungakwazi ukubona iqiniso ngomuntu noma ngesimo esithile. Kwesinye isikhathi iphupho libonisa ukuthi awukwazi ukwenza izinqumo ngokucacile. Leli phupho likhumbuza ukuthi yeka kancane, cabanga kahle futhi ungasheshi uthathe izinqumo ezinkulu. Leli phupho lingaveza ukuthi kukhona ulwazi olufihlekile noma iqiniso elizovela maduze. Kodwa lokho kungavela noma ungakubona uma uqaphela. Siyabonga, nisale kahle.